sikhona lana kwamahlobo ezone10 lapho ezenzakala khona lapho khona okuyiwona ama festive games lapho khona esibona iqembu eliqoke lona ijezi elired iyona chipolopolo eqoke lona ijezi elimhlophe Dorenkope students niyabona kuhle khona lana kwamahlobo lapho khona ezizonkiphela bukhoma wona lo mdlalo lapho khona esibona lamaqembu amabili asalayinile asathatha sona isithombe asafuna ukhomba bona abadlali ukuthi ithina esikhona namhlanje lana ithina esizobe silwela yona 150,000 ngoba ngempela iningi lemali engishoyo namanje ukuthi iqembu kumele lizimisele njengoba namanje kusaseyiyona i-point system njengoba nibabona ulinesman naye ureferee baphinde futhi babulise nangale ngimkhumbuze iqembu eliqoke ijezi elimeruni iyona ichipolopolo ithimi eqoke lona ijezi elimhlophe iyona iDoronkopo student njengoba nibona ichipolopolo ngejezi elimeruni sabasenkundleni manje siyababona bayagijima bayazilungisa bathi hayi sisebenzile ukuba lana manje sifuna ukubona namhlanje ngempela ukuthi iliphi iqembu elizophumelela njengoba nibona namanje Dorenkope students naku manje bayabambana they are holding hands ukuthi ngempela bayathandaza okuyinto enhle before uqala umdlalo kumele uthandaze ngoba iningi lemali efunwayo umuntu omdala iningi ngempela lemali njengoba sibona namanje nayi ichipolopolo nayo iyathandaza bayayifuna lemali 150,000 first prize imali eningi kakhulu second prize iyona i30,000 iningi lemali ukhomba ukuthi ngempela ikwamahlobo festive games bafuna ukubona amaqembu bafuna ukubona ibhola ngaso sonke isikhathi lidlalwa njengoba sibona ulinesman agijima nangu ulinesman okuyinto enhle kakhulu ukubona ukuthi ibhola liyathandwa khona lana eSoweto njengoba mina ngisasho wona lama ground aproduce ama-professional tennis ama-professional football players amaningi ningayideleli le ground dala likhona le ground engishoyo mawumfana lana eSoweto ungadlalanga kulona le ground ngisasho namanje angazi ukuthi bodlala kuphi ibhola ngoba kumele udlale khona lana kwamahlobo ukuze sibone ukuthi ngempela italent elikhona njengoba namanje sibona naya iDoronkope United iyaqala iyawomapa okuyinto enhle kakhulu before niqala wona umdlalo niyenze wona ama-drills ukuze sinibone maningena khona enkundleni ukuthi ngempela sizobona ibhola liya phambili njengoba namanje sozoqala wona umdlalo nginikhumbuze lapho emakhaya ukuthi umdlalo enubukile iyona ichipolopolo eqoke lona ijezi elimeruni idlala nayo Dorenkope student eqoke lona ijezi elimhlophe siyabona manje umdlalo is about to start awuthi sibone kuzoyenzakalani liyasuka
liyahlala sifuna ukubona ngempela ukuthi iliphi iqembu lasuka lahlala lithumela phambili umfana wayo Doornkop United phezu kwamapali usasuka nje umdlalo uthi mina ngifuna ukumbuza uNozinti ukuthi ngempela uyakwazi na ukuvimba ngoba into esifuna ukuyibona ngaso sonke isikhathi Chipolopolo nangu umdlalo waye Chipolopolo nice touches Chipolopolo saseyona Chipolopolo beautiful passes from Chipolopolo saseyona Chipolopolo nice touches from Chipolopolo nice Chipolopolo so relaxed Chipolopolo saseyona Chipolopolo Doornkop students shintsha kamnandi lo mdlali wayo Doornkop United Doornkop student thumela phakathi sebenza ngekhanda umfana wayo Chipolopolo saseyona Chipolopolo okuzoba yona free kick yayo Doornkop free kick yayo Chipolopolo ayiqale mu umfana wayo Chipolopolo beautiful touches from Chipolopolo bahlala abafana ba Chipolopolo thumela phakathi eboxini langena what a goal 1 pound yinto okumele ukuthi ngaso sonke isikhathi abadlali bayenze bathumele ibhola phambili Chipolopolo 1 Doornkop student nil njengoba siqeda ukubona igoli elihle elivela kuyona Chipolopolo uyashisa lo mdlalo Doornkop student mele badlale njengawo ama student njengoba negama lisho Doornkop student angazi mina uNozinti wenzeni lapha bawethu thumela phambili umdlalo wayo Doornkop student goal kick yayo Chipolopolo muhle lo mdlalo mangithi thanda ukubheka uyoba nawo amagoli amaningi bathi yona i-throw-in yayo Chipolopolo hathi sibone enzani Chipolopolo sebenza ngekhanda umfana wayo Doornkop student khiphela ngaphandle uyoba yona throw-in yayo Doornkop student balandele emuva abafana bayo Doornkop student shintsha kahle umdlali wayo Doornkop student uya washintsha futhi Doornkop student back pass Doornkop student mele babheke mabadlala emuva mele bacabange mabadlala emuva ngoba bangalithatha bababamba ngecounter kusasayona Doornkop student afaka phakathi eboxini sebenza uNozinti wayo Chipolopolo muhle lo Nozinti okuzoba yiyona corner kick iyayo Doornkop student uyashisa lo mdlalo muhle lo mdlalo athi simbone umdlalo wayo Doornkop student uzofuna abadlali bakhe ngamakhanda uzoyenzani lo mfana awuthi siboneni ngoba balandele emuva awuthi sibone uzoyenzani mina mangikhula engithanda ukusho besithi corner is the goal awuthi sibone manje uzoyenzani umdlalo wa Chipolopolo abafuna ngamakhanda wasebenza uNozinti kusaseyona Chipolopolo Doornkop Chipolopolo thumela phambili umfana wayo Chipolopolo Doornkop student shintsha kahle umfana wayo Doornkop student lamshiya throw-in iyayo Chipolopolo iyadlala iChipolopolo iyona ihambe phambili ngalo inqaku eqandeni Chipolopolo yaphumela ngaphandle throw-in iyayo Doornkop student
Dorenkop student. Back pass from Dorenkop student. Disibona abadlali bayo umjika kahle umdlali wayo iChipolopolo Chipolopolo. Abadlali bayo Chipolopolo mabathola ibhola balithumela phambili. Njengoba sibonile mabafaka lona inqaku. Abamoshanga sona isikhathi neze. Baby, awusibona Dorenkop Chipolopolo. Chipolopolo offside. Iyayo. But asiyona offside. Eceleni kwepali. Bokuyona i-offside. Bokuyona i-offside. Bokuyona i-offside. Kodwa mangithi ngiyabheka goal kick. Yeah, Dorenkop student. Beautiful pass. Dorenkop students. Sasayani Dorenkop students. Nice touches from Dorenkop students. Dorenkop student. Thumela phambili umfana wayo. Dorenkop wasebenza unozinti wayo Chipolopolo. Muhle la nozinti. Thumela phambili. Sebenza Chipolopolo. Dorenkop students. Bathayi umdlalo kabi umdlali wayo iDorenkop students. Mncane yena lo mdlalo lona wayo Dorenkop student okhona lana phansi. Usasemncane ikusasa lakhe lihle lo mfana jersey number 3. Umdlali osasemncane. Okuyona free kick yayo Dorenkop student. Hadisibone bazowenzani ngayo le free kick. Faka phakathi eboxini ori uzobuza kuyena unozinti. Hadisiboneni uzwenzani ngalo le bhola. Faka phakathi eboxini basebenza ngamakhanda. But hayi free kick iyayo Chipolopolo khona umfana wayo Dorenkop student ophakamise inyawo phakathi eboxini. Ekuyona i-free kick yayo Chipolopolo. Chipolopolo ihamba phambili ngenqaku eqandeni. Chipolopolo. Dorenkop student. Asibona wenzani. Beautiful touches from Dorenkop students. Dorenkop students. Bashintsha kahle abafana bayo Dorenkop students. Dorenkop students aseyona thumela phambili. Chipolopolo. Bamwisa umdlali wayo iChipolopolo. Urevru wathi hayi ngikhona abafana. Ngikhona Chipolopolo. Sangabuze umdlali wayo Chipolopolo. Sebenza ngekhanda iChipolopolo. Dorenkop student. Saseyona Dorenkop student ibuyele emuva. Dorenkop student. Nice touches from Dorenkop students. Saseyona Dorenkop student. Saseyona Dorenkop student. Badlala ngebhola abadlali bayo Chipolopolo Dorenkop student. Sibona wenzani umdlalo wayo Dorenkop student. Saseyona Dorenkop uyashaya wenzani wadlala ngebhola umdlali wayo Dorenkop student. Mamdlala kabi umdlali wayo Chipolopolo. Play on Chipolopolo. Saseyona Chipolopolo. Beautiful touches from Chipolopolo. Badlala abadlali bayo beChipolopolo. Saseyona Chipolopolo. Shintsha kahle abadlali bayo iChipolopolo. Saseyona iChipolopolo. Mamdlale kabi umdlali wayo iChipolopolo. Free kick iyayo iChipolopolo. Hadisibona shintsha kahle umdlalo wayo iChipolopolo. Hadisibona wenzani umdlalo wayo iChipolopolo. Uthi uyandlula saseyona iChipolopolo. Beautiful pass. What a skill from Chipolopolo. Saseyona iChipolopolo. Beautiful touches from Chipolopolo. Saseyona iChipolopolo. Dorenkop students. Chipolopolo. Hamba phambili ngegoli eqandeni iChipolopolo. Dorenkop student.
washintsha kahle umfana wayo Doronkop student wasebenza uNozindi wayo Chipolopolo muhle la Nozindi bakwethu khipha kahle umdlali wayo ugoalkeeper wayo iChipolopolo Chipolopolo bayenza abadume ngeko iChipolopolo bathumela phambili Chipolopolo beautiful trap Chipolopolo yaphumela ngaphandle ibhola throw in yayo Chipolopolo asukumisa bayi Chipolopolo ngamakhanda Doronkop students Chipolopolo Doronkop student Doronkop student Yoni Doronkop student nice touches from Doronkop student Hadis babone benzana abadlali bayo Doronkop student sasayoni Doronkop student bahla abadlali bayo Chipolopolo yena umdlali wayo Chipolopolo barelaxile labadlali Chipolopolo balicala kahle emuva abadlali bayo Chipolopolo wayewela umdlali wayo Doronkop Chipolopolo sebenza ngekhanda umdlali wayo Doronkop student Chipolopolo banamapasisi abahle labadlali bayo Chipolopolo thumela phambili umdlali wayo Chipolopolo sembona ujezi number 4 thatha nirani walibamba uNozindi wayo Doronkop student saseyona Doronkop student athi sibona uzwenzani umdlali wayo Doronkop student barelaxile badlala emuva Doronkop student bahamba emuva ngebhola elilodwa eqandeni abadlali bayo Doronkop mala basebenze ukuze bakwazi uequalizer Doronkop student saseyona Doronkop student dlala ngebhola umdlali wayo Doronkop student Chipolopolo Doronkop student alizibona wenzani basafunana Doronkop student phakamisa umdlalo kusaseyona Doronkop student baphakathi eboxini bataye kuyoba yilona ibhola layo Chipolopolo goal kick athi sibone uzwenzani umdlali wayo iChipolopolo siyabona lizokhahlelwa uyena uNozindi ngoba bokuyona i-offside yayo iChipolopolo thumela phambili uNozindi wayo iChipolopolo abekho abafana ngamakhanda abekho abafana bakhe Doronkop students barelaxile abafana bayo Doronkop thumela phambili sebenza Chipolopolo saseyona iChipolopolo lo mfana wayo iChipolopolo muhle he had beautiful styles thumela phambili phumela ngaphandle okuyoba yona throw in yayo Doronkop student sibona uzwenzana umdlalo thumela emuva umdlali wayo Doronkop student shintsha umdlali wayo Doronkop student saseyona Doronkop student basafunana Doronkop student thumela phambili lamshiya offside yayo Chipolopolo into mele bayenze Doronkop student mayifuna uequalizer kuona lo mdlalo ngoba iChipolopolo ihamba phambili ngenqaku eqandeni siyabona uyena uNozindi wayo iChipolopolo ozolkhandela thumela phambili sebenza ngekhanda umfana wayo iChipolopolo akunamuntu phambili wangakubo iChipolopolo Doronkop students buyisela muva umdlali wayo Doronkop students saseyona Doronkop students
banamaphasi amahle labafana bayo iDoringop Students. Buyisele emuva iDoringop Students. Uthi siliqala phansi walishintsha umfana wayo iDoringop Students. Doringop Students. Bahlala abafana kodwa bayi phambili Doringop Students. Doringop Students. Doringop Students. Alisibona banjani? Dlala ngebhola abafana bayo Doringop Students. Bathi bamdlale kabi umfana wayo Doringop Students. Doringop Students. Nathi simbona uyabuza. Wabuza. Muhle unozinti wayo iChipolopolo. Lo mfana muhle ende emncane lo mfana mangithi ngiyambheka. Yibona abafana okumele sibabone bagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL. Yena lo nozinti wayo iChipolopolo. Chipolopolo. Beautiful pass from Chipolopolo. Doringop Students. Doringop Students. Doringop Students. Sasayona Doringop Students. Doringop Students. Walishintsha kanti umfana wayo Doringop Students. Doringop Students. Doringop Students. Sasayona Doringop Students. Pasa khona eduzane umfana wayo Doringop Students. Faka phakathi eboxini. Sebenza unozinti wayo Chipolopolo. Muhle lo nozinti wayo iChipolopolo. Lo mfana lona kumele simbone emaqembini amakhulu kuPSL, kuyona iOrlando Pirates, kuyona iKaizer Chiefs, kuyona iMoroka Swallows. Chipolopolo. Doringop wadlala ngebhola umfana wayo Chipolopolo. Doringop Students. Doringop Students. Wamjika kahle Doringop Students. Wadlala ngebhola umfana wayo. Angazi ukwenzekaleni. Ureferee wathi khona okwenzakele. Khona okwenzakele. Kuyoba yilona ibhola layo. Doringop Students. Doringop Students. Na Doringop Chipolopolo. Na Chipolopolo yona bamdlala kabi umfana wayo Chipolopolo. Bamdlale kabi. Ureferee wathi hayi bafana. Ngifuna ifair play. Fair play ngaso sonke isikhathi. Ngoba sifuna ukubona umdlalo omuhle khona lana kwaMahlobo. Uyashisa lo mdlalo. Uyashisa lo mdlalo kusaseyona point system. Chipolopolo faka phakathi eboxini. Chipolopolo wathi sibona sifaka phakathi phezulu kwamabhali. Kanti uyabuza umdlali wayo Chipolopolo. Yinhle into yenza iChipolopolo. Ngoba mawukhahlela ukude awazi kungenzakalani. Silibonile nenqaku layo iChipolopolo. Uyokhahlela lamenta unozinti wayo iDoringop Students kwaba igoli. Phumela ngaphandle sebenza unozinti wayo Chipolopolo. Chipolopolo. Beka unozinti wayo iChipolopolo manga distributor amabholo. Wa distributor njengayo iChampion, njengayo uhlelo lethu esanda ukusho is where the champs are made. Njengayo unozinti wayo iChipolopolo. Ngingajabula mangambona unozinti wayo iChipolopolo akuwona amaqembu amakhulu. Njengoba namanje khona okwenzakele kwathiwa yona offside yayo Doringop Students. Doringop Students. Doringop Students. Saseyona iDoringop Students. Athi sibona uzenzana umdlalo wayo Doringop Students. Doringop Students. Baliqala emuva abafana bayo iDoringop Students. Doringop Students. Saseyona iDoringop Students. Thumela phambili umdlali wayo iDoringop Students. Sebenza ngekhanda umdlali wayo Chipolopolo. Bahlela abadlali bayo iChipolopolo. Ngiyabathanda. Kumele baye phambili ukuze sikwazi ukubona amanqaku angena. Ngoba nabo abadlali bayo Doringop Students bahle. Chipolopolo. Sebenza ngekhanda umdlali wayo Doringop Students. Athi sibona unozinto. Thumela phambili unozinto. Funa umdlali wayo Doringop Students. Doringop Students. Shintsha kahle. Phethe uyena unozinti wayo Doringop Students. Uyamkhomba ukuthi thumela phambili, thumela phambili.
akekho umdlali wayo Dorongop Student phambili okuyoba yona goal kick iyayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo lapho khona Chipolopolo ihamba phambili ngegoli eqandeni Chipolopolo umjika kahle umdlalo wayo Dorongop Student buyisele emuva umdlalo wayo Dorongop Student badlala ngathi abalandeli emuva ngegoli eqandeni abadlali bayo iDorongop Student kunozinto wayo Dorongop Student badlalela emuva abadlali bayo thumela phambili umdlalo wayo Dorongop Student funa umdlali wayo Dorongop Student Chipolopolo waligada kahle laphumela ngaphandle okuyoba yona khona ke goal kick iyayo Chipolopolo goal kick iyayo Chipolopolo disibone uNozindi wamnikeza kahle umfana wayo Chipolopolo adisibone Chipolopolo izenzani bana matashisa amahle labafana bayo Chipolopolo saseyona Chipolopolo thumela phambili shintsha kahle umdlali wayo Chipolopolo saseyona Chipolopolo adisibona wenzani umdlali wayo Chipolopolo saseyona Chipolopolo wasebenza umdlali wayo Dorongop Student saseyona Dorongop Student badla abadlali bayo Dorongop Student kodwa bayi phambili Dorongop Student sebenza kanti umdlali wayo Chipolopolo muhle lo mfana wayo Chipolopolo wathi ngikhona emuva ngifuna ngaso sonke isikhathi kube yimina owenza ukuthi bangandluli abadlali bayo Chipolopolo sebenza uNozindi wayo iChipolopolo kodwa bokuyona i-offside iyayo Dorongop Student barelaxile abadlali bayo Dorongop Student barelaxile Dorongop Student yona kusebenza umdlali wayo Chipolopolo wisele emuva umdlali wayo Chipolopolo uNozindi wasebenza uNozindi aphumela ngaphandle iphola drawing yayo Dorongop Student iDorongop Student manje bathi umdlalo kabi umdlalo wayo Dorongop okuzoba yona i-free kick iyayo Dorongop Student hadisibone bazenzani ngalo lebhola abadlali bayo iDorongop Student ngoba balandela emuva ngegoli eqandeni iDorongop Student uhlehlele emuva mangithi ngempela ngathi uzawubuza mela bheka uNozindi wayo Chipolopolo wabuza sebenza uNozindi wayo Chipolopolo muhle uNozindi wayo Chipolopolo yona Chipolopolo manje beautiful pass from Chipolopolo wabuza eceleni kwebhali bahle labadlali bayo iChipolopolo into mele bayenze ngaso sonke isikhathi mothola ithuba buza ungahle ithola impendulo Dorongop Student yona Dorongop Student sasayona Dorongop Student walibusele emuva umdlalo wayo Dorongop Student sasayona Dorongop Student
Nice touches from kuyona Doron Cop student. Thumela phambili. Sebenza unozindiwayo Chipolopolo. Ehamba phambili ngegoli eqandeni. Muhle nozindiwayo. Chipolopolo. Muhle thumela phambili unozindiwayo Chipolopolo. Doron Cop. Doron Cop. Sasayoni Doron Cop. Doron Cop students. Doron Cop students. Doron Cop students. Thumela phambili Doron Cop students. Sasayoni Doron Cop student. Alisibonenzani yoni Doron Cop. Sebenza umdlali wayo Chipolopolo. Wasebenza umdlali wayo Chipolopolo. Sasayoni Chipolopolo. Bahlela abafana bayo Chipolopolo. Doron Cop. Doron Cop. Doron Cop students. Tisibona wenzani? Funa umdlali wayo. Sebenza Doron Cop. Sebenza Chipolopolo. Ozoba yona throw in. Iyayo Doron Cop student. Uyashisa lo mdlalo. Mawulapho ekhaya ungazange uze khona namhlanje lana wana amahlobo nekusasa kuyadlalwa uzobe ubona yona le midlalo emihle ngobuza. Sebenza unozindiwayo Chipolopolo. Muhle lo nozindi. Bheke distribution yakhe lo mfana lona wa Chipolopolo. Muhle unozindiwayo Chipolopolo. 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 Buyisele mfana wa Chipolopolo. Sasayoni Chipolopolo. Chipolopolo. Nice touches from Chipolopolo. Sasayoni Chipolopolo. Nice touch from Chipolopolo. Alisibone chase number 11 from Chipolopolo. Zonsani ngale polo. Beautiful pass from Chipolopolo. What a skill from Chipolopolo. Sebenza umdlali wayo Doron Cop. Sasayoni Doron Cop. Beautiful touches from Doron Cop. Nice pass from Doron Cop. Badlala abafana bayo Doron Cop. Doron Cop. Sasayona khiphela ngaphandle umdlali wayo Chipolopolo. Throw in. Iyayo Doron Cop student. Throw in. Iyayo Doron Cop student. Doron Cop students. Doron Cop students. Doron Cop students. Sasayoni Doron Cop students. Dlala ngebhola umdlali wayo. Doron Cop bathi bamdlale kabe. Okuzoba yona free kick. Yayo Doron Cop students. Doron Cop students. Doron Cop students. Alisibone bazenza ngale bhola abafana bayo Doron Cop students. Doron Cop. Alisibone wenzani umdlali wayo Doron Cop uthumela phambili. Sebenza umdlali wayo Chipolopolo. Sasayoni Chipolopolo. Oyoba yona throw in. Iyayi Chipolopolo. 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 Thumela phambili. Doron Cop. Doron Cop alisibona umdlali wayo Doron Cop wenzani? Doron Cop. Dlala ngebhola umdlali wayo Doron Cop. Doron Cop. Doron Cop. Alisibona Doron Cop ngesithende. Doron Cop. Basebenza abadlali bayo Chipolopolo. Basebenza abadlali bayo Chipolopolo. Bahlela abafana bayo Chipolopolo. Doron Cop student. Doron Cop students. Doron Cop students. Doron Cop students. Doron Cop students. Bamdlala kabi umdlalo wayo. Bathi play on. Bathi play on. Kade bathe play on kunomdlali wayo Doron Cop student. Ohleli phansi ozwe ubuhlungu. Nangu yasukuma. Ozoba yilona ibhola layo Doron Cop students. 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 Faka phakathi eboxini. Sebenza unozindiwayo Chipolopolo. Muhle lo nozindi. Ngajabula mangambona emaqembini amakhulu kuyona iPSL lo mfana ngoba nayo usasemncane lo nozindiwayo iChipolopolo. Doron Cop student. Doron Cop student. Akekho umdlali wakhe. Akekho umdlali wakhe iDoron Cop student. Chipolopolo wenzani unozindi?
wenzani uNozindi ishe wadlala ngomsebenzi uNozindi wayo ichipolopolo Hadisibona wenzani chipolopolo back pass chipolopolo nice touches chipolopolo thumela phambili mdlalo wa chipolopolo thinte ngesandla handball Dorenkop student Dorenkop nice touch from Dorenkop bayalishintsha Dorenkop wadlala ngesaseyoni Dorenkop chipolopolo thumela phambili umdlalo wa chipolopolo sebenza ngekhanda umdlali wayo Dorenkop student nice pass from Dorenkop student andisibona njani faka phakathi Dorenkop student saseyona Dorenkop student faka phakathi eboxini muhle lo Nozindi wayo chipolopolo ngishilo mina bakwethu ngathi I want to see this goalkeeper in the bigger teams. He has to run for bigger teams. He has to keep for bigger teams in PSL. This young man from Chipolopolo. Thumela phambili Chipolopolo asebenza ngekhanda umfana wayo Chipolopolo. Ngekhanda umfana wayo Dorenkop student. Siyabona manje labafana bayo Dorenkop bakhululekile angathi abalandele emuva ngegoli eqandeni bakhululekile angibaboni manje baya phambili labafana throwing yayo Dorenkop student they are so relaxed Dorenkop students Dorenkop alphasela yena uNozindi liphethe yena manje uNozindi Dorenkop thumela phambili umdlali wayo Dorenkop ngekhanda back pass ungabuka enkundleni the greatest of all time khona lana wamahlobo mawazi ukuthi ishukuthini igodi mawazi ukuthi ishukuthini igodi i-abbreviation iyayo igodi the greatest of all time ilapho esenzakala khona lana kwamahlobo kuhle muma ubona nazilwane zithi nathi sikhona siyadlala siyababulisa abalandeli njengoba sibabona baphume ngobuningi bayalithanda ibhola abalandeli baseSoweto abahlali baseSoweto okuyinto enhle ngaso sonke isikhathi ngoba yibona abapromoter bona labadlali abalandeli ngaso sonke isikhathi asasekuwona lo mdlalo Dorenkop student Dorenkop andisibona wenzani umfana wayo Dorenkop sebenza umfana wayo Chipolopolo nice touches from Chipolopolo great pass from Chipolopolo bahle labafana bayo Chipolopolo ngamaphasi Dorenkop amdlala kabi umfana wayo Dorenkop free kick ya Dorenkop Chipolopolo but hayi okuyaba yona i-free kick yayo Chipolopolo phakamisa Chipolopolo banamaphasi amahle labafana bayo Chipolopolo into bengisho ulithinte ngesandla
akabonanga ureferee akabonanga ureferee khona umdlali wayo Doron Kopo student olithinte ngesandla akabonanga ureferee okuyiyona half time wayo lo mdlalo lapho khona Chipolopolo ihamba ngenqaku elilodwa eqandeni kunabalandeli abaphumile ngobuningi ngizofuna nje ukuzwa kubona ukuthi bona bathini ngoba ngifuna ukuthi ngikhulume nabo abadlali ngifuna ukuthi sikhulume nabo abadlali sibeze ukuthi bona bathini futhi wami siyabona umdlalo muhle lapho kudlala khona Chipolopolo kahle Chipolopolo kusho kona ukuthi nalembuzi ezindlulayo iChipolopolo amagodu abo Messi yakutshela abo Ronaldinho nabo Messi Chipolopolo the greatest of all time the greatest sayithatha into sihamba nayo sihamba nayo sisala eMidlands thank you Chipolopolo bathi Chipolopolo kusaseyona half time si-interactor nabalandeli namhlanje esifuna ukuzobona njengoba kusaseyona i-half time ubona unjani umdlalo njengoba kusaseyona i-half time umdlalo namhlanje umnandi kakhulu man iChipolopolo ngihamba neChipolopolo sama neChipolopolo banibukelisa umdlalo omuhle bukelisa umdlalo bona abafana kakhulu bayadlala bona igame iChipolopolo kubukeka ngathi yesayiphethe ke igame kula kulo mdlalo iDoron Kopo ayikaboni nix ke yona ke hayi asiboneni ukuthi kuzozakalani ngayo isecond half njengoba nizwa namanje esikhuluma nabo abalandeli abashoyo ukuthi Chipolopolo kungahle kube yiyona engawuthatha lo mdlalo kodwa asazi njengoba kuyiyona i-half time lapho khona engizofuna ukuthi banikhombe abalandeli ukuthi baphume ngobuningi ngempela ngoba abalandeli bakhona lana eMidlands bayalithanda ibhola okuyinto enhle kakhulu ukuthi izakhamuzi zakhona lana eMidlands zonteni ngaso sonke isikhathi bahlala basupportile kuyona lemidlalo eyenzakalayo lana kwamahlobo games siyazi kudala kwamahlobo games idlala okuyinto enhle kakhulu ngoba baningi abadlali abaphuma khona kulona le ground kuyona lemidlalo edlalayo namhlanje eyaziwa ngayo kwamahlobo games festivals baningi angeke ngize ngibaqede mangingababala enimaziyo nonke lana eSoweto engakhuluma ngaye uyeye niyamazi nonke uphuma khona lana abosibusiso Vilakazi baphuma kulona le ground baye badlala kulona le ground ukhomba ukuthi abalandeli ibona abayenza wona ama-supporters iwona ayenza umdlalo ube mnandi ibona abayenza ukuthi ibhola libe mnandi ibona futhi abayenza wona lama-player ukuze aphumelele labadlali labo okuyinto enhle kakhulu eyenziwa yiyona kwamahlobo games mina ngisasho ziyakhipha egasi if ungekho awazi lutho ngoba mina ngisasho ngithi isazodlala yona lemidlalo lena iqala khona namhlanje ngazo i26 iyophela ngazo i12 zika January manje kuyasho ukuthi no kusazodlalwa ngempela ngoba namanje kusaseyiyona point system lapho khona esingazi ukuthi iliphi iqembu namhlanje elizokwazi ukusitholela yona i3 points njengoba ngikhuluma nani manje iqembu elisahamba phambili iyona Chipolopolo elihamba ngenqaku eqandeni Doron Kopo student kusasekubana ngakubona ngoba bakakwazi ukufaka lona inqaku mina ngiyajabula mangibona abantu baphume ngobuningi obungaka ngoba yilapho abakwazi ukusiza labafana abadlalayo ukuze nabo babone ukuthi ngempela nathi siyalazi ibhola
hayi ukuthi masidlala lana asilazi ibhola. Njengoba mina ngizasho ngithi ngizosho ngithi ibhola lisuka la eSoweto, ibhola hilapho eliphekwa khona lana eSoweto. Ungangiphikisa ulapho ekhaya angazi, kodwa mina ngokwazi kwami iSoweto iyona used to produce ama-player amaningi kuyona i-PSL. Ukhomba ukuthi ngempela ibhola lisuka lana eSoweto. Baningi abadlalile kuyona lenkundla yakwaMahlobo, njengoba niyibona inhle kangaka okuyiyona icarpet yalana eSoweto, itafula lalana eSoweto. Niyayibona iphethe yona iheritage, and okumele ukuthi bayihlalise ngazo sonke isikhathi ikanjeya, bangayishintshi neze ngoba iphethe heritage enhle kakhulu. Le soccer field dala ikanje yinhle, niyayibona the soil hilapho khona abadlali abakhulu abaphuma khona. Ukhoma ukuthi ngempela the soil is the best, hilapho izinto zenzakala khona kwaMahlobo. Ngithanda ukukhumbuza ukuthi mawulapha ekhaya siyacela subscribe kuyona Champion Circuit on YouTube, ngoba sikuthumela bukhoma wona lo mdlalo lona, njengoba kuyiyona i-half time lapha ama-coach asakhuluma nabo abafana. Siyazi makuyi-half time wonke umuntu uyangena, niyabona nabantwana abancane bakhona enkundleni, okuyinto enhle kakhulu ukhomba ukuthi nabantwana bayalithanda ibhola. Kusasa yibona esizobabona bagijima kulona le ground leli, ngoba wonke umntwana waseSoweto uyalazi le ground. Wonke umntwana waseSoweto iphupho lakhe ugijima kulona le ground, ngoba mawugijima kulona le ground ngisasho namanje maningi amathuba ukuthi sikubone ugijimela amaqembu amakhulu ku-PSL. Njengoba ngiye ngasho ngathi unozinti wayo Chipolopolo muhle kakhulu, ngingajabula mangabona unozinti wayo iChipolopolo apromotiwa njengaseKasi. Niyabona eKasi niyabona ngazo sonke isikhathi abantu bayenza yona ukuthi kuyaphandwa ukuze ngazo sonke isikhathi kube mnandi, okuyinto enhle kakhulu. A black empowerment, okuyinto enhle kakhulu ukuthi abantu nabo makuba nale midlalo bakwazi ukuthengisa, bakwazi nabo ukuthola okuya ngasesiswini, okuyinto enhle eyenziwa yiyona le midlalo. Njengoba namanje sisase kuyona i-half time yawo umdlalo lapho khona okudlala Chipolopolo, lapho iChipolopolo ehamba phambili ngenqaku eqandeni kuhle khona lana, njengoba idlala nayo Doornkop Student, lapho khona esingazi ukuthi kuyoyenzakalani namhlanje. Njengoba mina ngisho ngithi kumnandi, ithi ngikhulume nabo laba abancane namhlanje, wozani lana nonke athi ngizwe laba abancane bona bathini. Yiphi i-team enisupportayo? Usupporta iphi team? Red. Usupporta? Red. Red. Yeah. Okay, usupporta Chipolopolo, athi usupporta Red. Chipolopolo, ithi ngizwe wena usupportani? Red. Red. Bahamba neChipolopolo is what I'm saying. Also kids that inspired ukubukela umdlalo omuhle kangaka lana eKasi kwaMahlobo. Abadala bathi Chipolopolo nabantwana bathi Chipolopolo. Mina ngiyasho ngithi into eyenziwa yona kwaMahlobo Games khona lana eKasi zisakhipha, njengoba ngisafuna ukuthi balumele banikhiphela abantu nibone ukuthi ngempela izakhamuzi zalana eMidlands ziyalithanda ibhola, okuyinto enhle kakhulu ngoba liyasiza ukuthi abafana bakwazi ukudlala, ngoba mawusupportwa uba ne-energy ngazo zonke isikhathi, ngoba uyazi ukuthi khona abalandeli abakulandelayo abafuna ukukubona ugijimela amaqembu amakhulu njengoba kusaseyona. Into ejabulisayo nayi i-MTN isponsorile kuyona le event
okuyinto enhle kakhulu ukuthi abo MTN nabo babe khona on board ukusiza ukudevelopa ibhola lalana eSoweto. Naso futhi iScore sisponsorile okuyinto enhle kakhulu ukubona ukuthi nabo bayafuna ukubona ibhola lithuthuka eSoweto ngaso sonke isikhathi. Amakhampani amakhulu abo Score ngoba iyona i-energy drink, labafana babuye bayithenga energy drink bayiphuze babuyise wona amandla ukuze mabazodlala lana babe energetic, bayenziwa yona, ba-rejuvenate yona iScore ngaso sonke isikhathi. Njengoba namanje sesizobona yona i-second half iyawo lomdlalo, siyayibona manje Chipolopolo ingena enkundleni iyona ithi hayi samba phambili ngenqaku eqandeni. Nizwile nabantwana masikhuluma nabo bathi samba ne-red ngoba bona abakwazi ukubiza igama leqembu. Into yona abayishoyo basho into abayibonayo, kusho ukuthi bayabona ukuthi Chipolopolo first half bedlala kahle, esingazi ukuthi second half bazabe baphethe the same momentum kade bayiphethe first half iChipolopolo njengoba badlala nayo Doornkop student. Sisamela yona iDoornkop student ukuthi ingene enkundleni, nayi ngiyayibona nayi iyangena manje iDoornkop students. Uyabona basahamba kancane bamile basazibuza ukuthi ukwenzakalani ngathi, ngoba siyazi ukuthi ngaso sonke isikhathi mokushaya lesikhathi yithina esihamba phambili, kodwa kuwona lo mdlalo yithina esilandele emuva ngegoli eqandeni. Siyabona naku bayawoma apha manje, okuyinto enhle kakhulu ukuthi abapheli moya bathi asipheli moya, siyangena silandele emuva, kodwa hayi ngempela thina sisazodlala sisazobangena ngoba nabo bakwazile ukufaka lona inqaku first half. Second half kungahle kube yithina esingahle sifake lona inqaku second half. Manje ngeke ngizofuna nje ukuthi ngibone ukuthi bazoyenzani kuyona i-second half ngoba na umdlalo sozoqala. Siyabona abalandeli bayaphuma manje enkundleni, sokuzosala bona abadlali ngoba yibona abadlali abadlalayo enkundleni. Engijabule kakhulu khona lana eMeadowlands kwamahlobo ama-supporters babukela ibhola kahle. They don't like to enter in the soccer pitch or in the soccer field. Ngazo zonke isikhathi bayalazi abalandeli balana eMeadowlands ibhola okuyinto enhle. Yingako abadlali abaningi bakwazile ukuphumelela, bakwazile ukudlalela amaqembu amakhulu ku-PSL ngoba babona kubona abalandeli ukuthi ngempela uma wenza into enhle abalandeli bazokulandela. Manje kuyakhomba ukuthi eMeadowlands ibhola bayalithanda khona la eMeadowlands Zone 10 njengoba namanje umdlalo sozoqala esiya kuyona second half yayo kwamahlobo games. Lapho khona engithanda ukukhumbuza ukuthi wona lo mdlalo ubuthumela obukhoma yona Champion Circuit on YouTube ngazo sonke isikhathi. We are streaming ngaso sonke isikhathi manje. Technology has changed. Akusadingeki ukuthi ugijime uye endlini, sosebenzisa nje umakhala ekhukhwini ubhekele wona umdlalo njengoba namanje ungakwazi ukuyibukela yona le midlalo kuyona Champion Circuit on YouTube. Okuyinto enhle kakhulu eyenziwa yiyona i-technology. Abanye abafana abancane kuwona lamaqembu masivulwa izikolo ngoba not bonke abafana abagijimela wona lamaqembu abasafundi isikolo. Some of them they still go to school. Mabavula esikolweni bayakwazi ukubonisa ama-classmate, bayakwazi ukubonisa othisha ukuthi thina during festive besenzani, besidlala lona ibhola okuyinto enhle.
kube futhi iqembu lakho liphumelele sokuyi-cherry on top mawubhala yona i-essay uyibhala kahle bayabona nababothisha ukuthi ngempela unayo i-proof uhamba nayo isesikhomeni sakho okuyiyona iselula phone yakho okuyiyona umakhalekhukhwini i-technology has advanced manje kakhulu akusadingeki ukuthi ugijime uye endlini uyobukela wona umdlalo webhola uyakwazi ukubuka ukhona lana emagroundini okuyinto enhle kakhulu njengoba simbona umdlali wayo Chipolopolo ume phambi kwalo ibhola njengoba sezoqala manje i-second half iyayo lemidlalo yayo kwaMahlobo Games 2024 lapho khona ezenzakala khona ngaso sonke isikhathi into enziwe yiyona MTN inhle kakhulu naso futhi iscore engisibonayo inhle kakhulu ngoba uma kusizwa ibhola kusizwa bona labafana laba ibona kusasa sizobabona bagijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL asuka lahlala but hayi khona kuba yona iretake hadisibone kwenzakaleni nangu referee usasekude ujahile umfana ukulisusa ibhola nangu referee siyambona ubheka isikhathi bheka iwash lakhe ukuthi umdlalo uqala ngasiphi isikhathi ukuze uphele ngesikhathi esifanele lasuka lahlala Chipolopolo thumela phambili umdlalo wayo Chipolopolo sebenza umdlalo wayo Doronkop student siyasaya Doronkop student adisibona Doronkop student yenzani ngathi iyahlasela second half Doronkop student sebenza unozinti ngiye ngasho ngathi muhle lo mfana wayo iChipolopolo muhle lo nozinti ngiyafuna ukumbona kumaqembu amakhulu lo nozinti wayo iChipolopolo noma distributor amabhola uwadistributor njengonozinti wangempela ngoba unozinti wangempela esizombona kusasa agijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL Chipolopolo ateki Chipolopolo asibona Chipolopolo enzani Chipolopolo wasebenza unozinti wayo Doronkop student ateka Chipolopolo sebenza ngekhanda umfana wayo Chipolopolo Doronkop sebenza unozinti wayo Chipolopolo adlala ngephasi umfana wayo Chipolopolo Doronkop lamshiya umdlali wayo Doronkop student goal kick iyayo Chipolopolo muhle lo mdlalo bakwethu uyashisa lo mdlalo enubuthumela obukhoma iyona champion circuit on YouTube where the champions are made Chipolopolo kusaseyona Chipolopolo thumela phakathi eboxini Chipolopolo lamshiya umdlali wayo iChipolopolo okuyoba yona goal kick iyayi Doronkop student iyashisa iChipolopolo ithi siyalifuna inqaku lesibili usebenza ngekhanda umdlalo wayo iChipolopolo nice interception from Doronkop student Doronkop asibona enza umdlalo wayo Doronkop khiphela ngaphandle bathi khona kick iyayo Doronkop student hadisibone uzwenzani umdlali wayo Doronkop student ulifaka phakathi eboxini or wenzani ubafuna ngamakhanda mina mangisakhula besithi khona is the goal ngazi esikhathini samanje abafana manje bathini makuyikhona kick thina ngesikhathi sakudala besisho kanjalo ngingazi manje bathini hadisibone Doronkop student yenzani ngalo lebhola
bafuna ngamakhanda sebenza ichipolopolo ngamakhanda bahla abafana bayo ichipolopolo khona umdlali abamdlale kabi wayo ichipolopolo siyambona ulele phansi umelelona usizo lokuqala bamdlale kabi lo mdlali wayo ichipolopolo wathi ureferee hayi ngifuna i-fair play nangu usukumile uthi hayi angilimalanga kakhulu ngingasukuma angilimalanga kakhulu bangithintile nje bangithintile thumela phambili unozinti wayo chipolopolo hathi sibone enzani chipolopolo hathi sibone chipolopolo bathi umdlale kabi umdlali wayo Doornkop bathi umdlale kabi umdlali wayo Doornkop bathi umdlale kabi hathi sibone izonzani Doornkop ngalo lebhola hathi sibone enzani thumela phambili umdlali wayo Doornkop chipolopolo saseyona chipolopolo next touches from chipolopolo thumela phambili umdlali wayo chipolopolo saseyona chipolopolo thatha irun umdlali wayo chipolopolo akabonanga ujezi number 12 kata thatha irun chipolopolo Doornkop chipolopolo change ibhola chipolopolo saseyona chipolopolo Doornkop play on Doornkop student yashaya sebenza umdlali wayo ichipolopolo thumela phambili unozinti gijima umdlali wayo ichipolopolo yafinyelela kunozinti wayo iDoornkop bayabulisana wathi ngiyakubulisa mzawami nami bengifuna ukubona ukuthi angeke ngize ngikwazi ukulifaka lami inqaku ngoba ngiye ngabona uyotholwa yona i1 pounds phumela ngaphandle akuyoba yona throw in iyayo Doornkop student throw in chipolopolo bamdlale kabi umdlali nangu referee athatha uyathetha ureferee uthi mdlali ungakhulumi mdlali throw in yayo chipolopolo nangu ureferee ceda ukhipha lona ikhadi ureferee ufuna ukhipha ikhadi uthi ngizakubhala mfana throw in iyayo Doornkop student Doornkop bamdlala kabi umdlali wayo Doornkop akuyoba yona free kick yayo Doornkop hathi sibone uzenzani umdlali wayo Doornkop uyashisa lo mdlalo uma awukho kwamahlobo eMidlands zone 10 uyaphuthelwa ungashasha uze uzobona le midlalo engaka khipela ngaphandle kana tumbamba ngayo scissors kick khipela ngaphandle ukuba yona goal kick ya ichipolopolo muhle lo mdlalo umulapho ekhaya ngithi phuthuma uze khona lana kwamahlobo uzobona imidlalo emihle kangaka saseyona point system thumela phambili chipolopolo Doornkop chipolopolo Doornkop nice touches from Doornkop beautiful pass from Doornkop athi sibona uzenzani umdlalo wayo Doornkop faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda sebenza umdlalo wayo chipolopolo wathi ngikhona emuva bangikashele kona lokho sebenza umdlalo wayo chipolopolo kusaseyona chipolopolo ya-attack chipolopolo backpass chipolopolo athi sibona wenzani faka phakathi eboxini chipolopolo saseyona chipolopolo nice touches from chipolopolo another pass from chipolopolo what a skill from chipolopolo what a skill from chipolopolo
Chipolopolo balishintsha Chipolopolo amjinga umdlali wayo Doornkop Chipolopolo bamdlala kabi umdlali wayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo Chipolopolo Doornkop sibona uzenzani umdlali wayo Doornkop. Nice touch from Doornkop. Thumela phambili umdlali wayo Doornkop. Sebenza ngekhanda Doornkop. Sasayona Doornkop. Asibona wenzani umdlali wayo Doornkop. Ungena boxini wenzani umdlali wayo Doornkop. Sasayona Doornkop manje. Doornkop. Sasayona Doornkop. Asibona wenzani umdlali walifaka phakathi eboxini wamfuna ngekhanda. Namdlula umdlali wayo Doornkop. Sasayona Doornkop. Sasayona Doornkop. Bayalifuna abadlali bayo Chipolopolo wabuyela emuva ngebhola. Umdlali wayo Doornkop. Chipolopolo. Thumela phambili Chipolopolo. Nayi Chipolopolo. Press umdlali wayo Chipolopolo. Sebenza uNozindi wayo Doornkop. Thumela phambili uNozindi wayo Doornkop. Phambili. Sebenza umdlali wayo Chipolopolo ngekhanda. Chipolopolo. Shaya umdlali wayo Chipolopolo. Wasebenza uNozindi. Sebenzile umdlali wayo Chipolopolo. Kumele ubuze ngoba ngeke uzuwazi ukuthi liphi impendulo ongahle uyithole. Doornkop. What a skill from Doornkop. 30 run ujersey number 15. Doornkop. Sebenza iChipolopolo. Corner kick. Iyayo. Doornkop. You student. Uyashisa lo mdlalo. Ngithanda ukukhumbuza lapho ekhaya. Chipolopolo ihamba ngenqaku eqandeni. Uyashisa lo mdlalo njengoba kuyiyona i-corner kick iyayo. Doornkop student. Hathi sibone uzenzani umdlali wayo. Doornkop. Bafuna ngamakhanda sebenza ngekhanda. Doornkop sebenza uNozindi wayo Chipolopolo. Muhle lo Nozindi wayo iChipolopolo. Ngishilo ngathi lo Nozindi uyafuneka emaqembini amakhulu wayo iChipolopolo. uNozindi uyafuneka emaqembini amakhulu. Chipolopolo. Khiphela ngaphandle umdlali wayo iDoornkop. Student throwing yayo Chipolopolo. Khiphela ngaphandle futhi umdlali wayo Doornkop. Throwing iyayo iChipolopolo. Iyahlasela iChipolopolo. Mangizwa abalandeli ngoba abalandeli bona abalaziyo futhi ibhola. Nyawuzwa bathi Junior kujersey number 11 wayo iChipolopolo. Hathi simbeke ujersey number 11 ukuthi uphetheni ngoba siyawuzwa makaliphatha bathi Junior kusho khona kuyena lo mdlali wayo iChipolopolo jersey number 11 okuyona throwing yayo iChipolopolo. Hathi sibonga ukuthi wenzani umdlali wayo iChipolopolo. Faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda wasebenza ngekhanda umfana wayo iChipolopolo. Wasebenza uNozindi wayo Doornkop United. Doornkop students. Hathi sibona brilliant pass from Doornkop student. 50-50. Chipolopolo. They are so relaxed abafana bayo Chipolopolo. Bamdlale kabi umfana wayo iChipolopolo. Okay, free kick yayo iChipolopolo. Uyashisa lo mdlalo. 1 Chipolopolo. Nile. Doornkop students. Thumela phambili uNozindi wayo. Doornkop student. Hathi sibona Doornkop student. Kusasayona Doornkop student.
Nice touches from Doringop student. On this ball, sebenza umdlali wayo Chipolopolo. Sasa Doringop student. Doringop student uyashaya. Wathi yabuza phezulu kwamapale. Phezulu kwamapale. Kathathu uyabuza. Phezulu kwamapale. Yona into okumele ukuthi bayenze. Abadlali babafuna ukuthola amanqako. Chipolopolo. Namshiya umfana wayo Chipolopolo. Oyoba yona drawing. Iyayo. Doringop student. Drawing yayo. Doringop student. Wanikeza unozinti wabo. Doringop student. Nozinti wabo. Doringop student. Dlala ngebhola umfana. Drawing. Iyayo. Chipolopolo. Uyashisa lo mdlalo bakwethu kwamahlobo eMilolense Zone 10 lapho ibhola eliphekwa khona, lapho ibhola abafana balifunda khona, lapho ezenzakala khona, lapho abalandeli abaphuma ngaso sonke isikhathi ngobuningi bazosupporta yona le midlalo yakwamahlobo. Kuyashisa la eMilolense Zone 10. Drawing ya Chipolopolo. Laphumela ngaphandle okuzoba yona i-drawing ya Chipolopolo. Hathi sibone uzwenzani umfana lona wayo Chipolopolo. Nice touch from Chipolopolo. Thumela phambili umfana wayo, sebenza ngekhanda umfana wayo Doringop student. Sebenza umdlali wayo Chipolopolo. Nice touches from Chipolopolo. What a skill from Chipolopolo. Wadlala ngaphasi umfana wayo Chipolopolo. Doringop students. Thumela phambili umdlali wayo Chipolopolo. Sebenza unozinti wayo Doringop student. Thumela phambili. Laphumela banamshiya umdlalo. Sadlala. Mdlali wayo. Sebenza umdlali wayo. Doringop student. Chipolopolo. What a pass. Chipolopolo. Bathi uJunior lo mfana. Beautiful pass. What a touch. What a skill from Junior. Bathi uJunior jersey number 11. Bathi uyashisa lo mfana. Uyambona mncane lo mfana wayo Chipolopolo. Doringop. Chipolopolo. Bataye. Khona umfana odlala kabi. Wayo Chipolopolo yoba yona free kick. Iyayo Chipolopolo. Muhle ureferee. Uthi ngaso sonke isikhathi ngifuna fair play. Ngoba ngifuna umosheke umdlalo. Ngifuna fair play. Ngifuna labafana bakhombe abalandeli ibhola elihle. Niyabona uthola usizo lokuqala. Siyabona na icoach ngathi khona phakathi enkundleni iyathetha kubona labafana. Ithi ngifuna more goals bafana. Ngoba makuya isikhathi kuzomela kubalwa ama-goal. Manje manifaka ama-goal amaningi ngalesikhathi kusaseyona i-point system. Makufika isikhathi sokubala siyasizakala. Siba ngasekubuhleni. Chipolopolo sebenza ngekhanda. Doringop student. Thumela phambili Doringop. Ambamba. Chipolopolo. Bamdlale kabi umfana wayo iChipolopolo. Bamdlale kabi umdlali wayo iChipolopolo. Muhle ureferee ukwazile ukubona free kick yayo Chipolopolo. Hathi sibone uzwenzani umdlali wayo iChipolopolo. Thumela phambili. Sebenza. Doringop sasa yon Chipolopolo. Sebenza umfana wayo Doringop ngekhanda. Doringop sasa yon Doringop yashaya.
eceleni kwebhale kathathu uyabuza yini into mele ukuthi bayenze abadlali bayo Doornkop student mabafuna uku-equalizer kuwona lo mdlalo mele babuze bakude kodwa muhle unozindiwayo uChipolopolo muhle ukwazile ukuvala i-engeli thumela phambili unozindiwayo Chipolopolo Doornkop bamdlale kabi umdlali wayo uDoornkop bamphushile free kick iya iDoornkop uyashisa lo mdlalo bakwethu uyashisa mawulapho ekhaya mafuna ukubona lo mdlalo mawuna umakhala ekhukhwini ungaya kuyona Champion Circuit uzowuthola lo mdlalo kuyona iYouTube where the champions are made ngoba nizobabona labadlali baphumelela badlalela amaqembu amakhulu njengoba namanje basanikeza unozindiwayo Chipolopolo usizo lokuqala njengoba mina ngisho ngithi lo nozinti muhle kakhulu kwelinye lamalanga sizombona agijimela amaqembu amakhulu avimbela amaqembu amakhulu ngoba lo nozinti ngempela uyasebenza kuyona iChipolopolo muhle uphethwe iwona amajaqamba Marcel Pool abadlali ngalesikhathi basebenza kakhulu bayazilolonga bazilolongela yona lemidlalo efana nalena ngoba iningi lemali 150,000 first prize iningi lemali manje uyabona kumele abadlali basebenze kakhulu for yona lemidlalo mele basebenze njengoba namanje sibona uzosuka okuzoba yilona ibhola layo Doornkop student hadisibone Doornkop student yenzani Doornkop jika kahle Doornkop sebenza Doornkop ball advantage Doornkop shintsha kahle umfana wayo Doornkop atisimo lamshiya goal kick iyayo Chipolopolo ngiyambona unozindiwayo Chipolopolo khona lapha uzwe khona ubuhlungu khona lapho lo nozinti awuzwe khona ubuhlungu noma Mila uyambona khona lapho azwe khona ubuhlungu hadi simbone uzoyenzani hadi sibone wenzani thumela phambili nozinti ubafuna ngamakhanda usebenza ngekhanda umfana wayo Doornkop Chipolopolo sebenza ngekhanda umdlali wayo Doornkop student oyoba yona throw in yayo Chipolopolo 1 Chipolopolo 0 Doornkop students faka phakathi eboxini Chipolopolo 1 bounce sebenza unozinti thumela phambili unozinti wayo Doornkop students sebenza ngekhanda umdlali wayo Chipolopolo ngekhanda Doornkop sebenza umdlali wayo Chipolopolo Doornkop Chipolopolo nice touches from Chipolopolo Doornkop Chipolopolo Doornkop skill from Doornkop ngekhanda phumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo Chipolopolo uyashisa lo mdlalo muhle lo mdlalo bakwethu
into enziwa yona imihlobo ukuletha imidlalo emihle kanjena lana eSoweto. Njengoba namanje simbona umdlali wayo Chipolopolo. Nice touch from Chipolopolo. Dlala ngebhola umdlali wayo iChipolopolo. Dorankop. Wadlala ngomsikhathi. Wadlala ngebhola. Badlala ngebhola iDorankop. Chipolopolo. Omjika Chipolopolo wabuza. Sebenza umdlali wayo Dorankop. Thintakele khona lapha thinteke khona umdlali wayo iChipolopolo. Khona lapha ezwe khona ubhlungu. Siyabona usizo lokuqala luyangena enkundleni. Khona lapha thinteke khona umdlali wayo iChipolopolo. Uzwe ubuhlungu lo mdlali. Abadlali makufika lesikhathi basebenza kanzima ejimini basilungiselela yona lemidlalo. Kulula ukuthi bathinteke abadlali ngoba bayisebenza kakhulu basilungiselela yona lemidlalo. Ngoba imidlalo emikhulu yilapho abadlali abasithengisa khona, yilapho amaqembu amakhulu akwazi ukubona abadlali, yilapho khona abadlali abakwazi ukubathenga khona. Laphumela ngaphandle okuzoba yona goal kick yayo Chipolopolo. Ama-scouts ayayihambela imidlalo efana nalena, yilapho khona abakwazi uku-identifya italente ngoba yilapho italente likhona, yilapho abadlali abakhipha ukhono lwabo. Goal kick yayo iChipolopolo. Awuthi sibone uzwenzani umdlali wayo iChipolopolo. Ngathi uthumela phambili unozinti wayo iChipolopolo. Sebenza ngekhanda umdlali wayo Dorankop. Chipolopolo, what a skill from Chipolopolo. What a skill. Chapa ephakathi laduma akalibonanga unozinti into engishoyo uma ukude buza ngoba ungahlithole impendulo njengoba sibona umdlali wayo Chipolopolo uyitholile impendulo unozinti wayo Dorankop student akalibonanga le goal. 2 Chipolopolo 0 Dorankop students. Uyashisa lo mdlalo, siyobona amagoli amaningi. Uyashisa lo mdlalo. Dorankop. Dlala ngebhola mdlali wayo Dorankop. Dlala ngebhola Chipolopolo. Bathi uJunior lo mfana abamaziyo abamthandayo jersey number 11 bathi uJunior. Sifuna ukumbona makaphethe ibhola ukuthi wenzani. Throw in yayo Chipolopolo. Chipolopolo. Uyashisa. Yawuzwa abalandeli bafuna i-happy hour. Mama khuluma nge-happy hour. Bakhuluma ukuthi abadlali kumele batribule manje, kumele baba-entertain. Yingakho bese lana enkundleni bazele logo bafuna uku-entertainwa. Abafana kumele baba-entertain. Sifuna ukubona ibhola elihle manje. Dorankop students. Nice touches. Dorankop students. Nice touch. Dorankop students. Dlala ngebhola umfana wayo Dorankop students.
Chipolopolo. Chipolopolo. Chipolo. Wadlala ngebhola umdlalo wayo Chipolopolo. Doron Kop students. Bamdlala kabi umdlalo wayo Doron Kop. Bamdlale kabi. Yinhle into yenziwa yena umdlalo wayo Chipolopolo. Wamphakamisa. Wathi bongasinhloso. Doron Kop. Doron Kop. Nice touches from Doron Kop. Marabayo polweni. What a skill from Doron Kop. Kodwa balandela ngamagoli amabili eqandeni iDoron Kop. Chipolopolo. Doron Kop. Alisibona uzomdlalo wayiDoron Kop. Phakathi eboxini wabuza. Muhle lo nozinti. Ngishilo ngathi muhle lo nozinti. Chipolopolo. Bamdlala kabi umdlali wayo iChipolopolo. Bamdlale kabi. Free kick iyayo Chipolopolo. Khona abadlali bayo iChipolopolo abalele phansi. Bahlushwa amajaqamba muscle pulls. Labadlali basebenzile mabazilolonga. Basebenzile manje makufika lesikhathi ama-muscle pull. Ama-muscle pull. Ama-muscle pull. Ama-muscle pull ayabaphazamisa. Ama-muscle pull ayabaphazamisa abadlali. Ayabaphazamisa abadlali. Basilolonge kakhulu labadlali. Basilolonge kakhulu labadlali. Manje ama-muscle pull ayabahlupha. Ayabahlupha. Siyababona nangomunye ukwazile ukusukuma phansi okuyinto enhle. Kwazile ukusukuma umdlali wayo Chipolopolo. Kuhle masibabona abasukuma. Ukhona usalele phansi. Iyamhlupha imuscle pull. Ngathi bazoyenza lona ushintsho. Ngiyabona abalandeli babhizi benza zona izandla zokuthi makube nalo ushintsho. Ngoba iyamhlupha le muscle pull lo mdlali. Sebenze kakhulu. Usilolonge kakhulu lo mdlali. Silolonge kakhulu umdlali wayo Chipolopolo. Kuhle lana kwamahlobo. Abalandeli baphume ngobuningi. Uyababona abalandeli baphume ngobuningi. Bathi bafuna ukuzobona yona le midlalo. Bafuna ukuzobona ukuthi ngobani abazoba ngombethe bayo. Ikwamahlobo Soccer Challenge 2024. Kodwa sisasekuwona ama-point system. Ngiyababona abalandeli baphume ngobuningi. Bayalithanda ibhola. Bayalithanda abalandeli bakhona lana eMidlands ibhola. Baphume ngobuningi. Ibona abayenza abadlali. Ibona ngazo sonke isikhathi abayenza abadlali. Ibona abakhuzela abadlali. Ibona abafundisa abadlali ibhola. Ngoba babakhuzela basuke babatshela ukuthi bayenzeni. Siyabona lo mdlali angeke akwazi ukuqhubeka nomdlalo. Ama-muscle pull amphazamisile lo mdlali. Amphazamisile. Bazofaka omunye umdlali. Chipolopolo. Chipolopolo. Hamba phambili ngamagoli amabili eqandeni iChipolopolo. Thumela phambili unosindi wayo Doron Kop student. Doron Kop. Sebenza unosindi wayo Chipolopolo. Hadisibona uzwenzani unosindi wayo iChipolopolo. Thumela phambili unosindi wayo iChipolopolo. Chipolopolo. Throw in iyayo iChipolopolo. Hadisibona uzwenzani lo mfana wayo iChipolopolo. Le bola. Ulfaka phakathi eboxini la throw in orwenzani lo mdlali. Shot throw in. Nice touch from Chipolopolo. Zaseyona iChipolopolo walibisela move umdlali wayo iChipolopolo. Throw in iyayo Doron Kop
student Doronkop sibone yenzani Doronkop Doronkop wamjika Doronkop thumela phambili Doronkop faka phakathi eboxini bafuna ngamakhanda sebenza uNozinti waChipolopolo muhle lo Nozinti bakwethu ngishilo ngathi muhle lo Nozinti akagqamazeli makaye ebholweni uyaye ebholweni uyayazi into ayenzayo lo Nozinti ngiyamthanda lo Nozinti ngiyathemba ngalinye lamalanga sizombona agijimela amaqembu amakhulu kuyona iPSL kakhulu kuyona iOrlando Pirates nayo iKaizer Chiefs nayo futhi iMoroka Swallows ngoba amaqembu wethu wala eSoweto la engiwabalayo thumela phambili sebenza ngekhanda Doronkop student Doronkop nice touch Doronkop but offside muhlu linesman Hadi sibone uzenzani umdlali wayo Chipolopolo lebhola lo kahlelwa uyena uNozinti wa Chipolopolo thumela phambili 1 pounds sebenza ngekhanda mfana wayo Doronkop Chipolopolo yahlasela iChipolopolo sebenza umdlali wayo Doronkop khiphela ngaphandle throw in iyayo Chipolopolo disibona uzenzani lo mdlali funa ngamakhanda Chipolopolo Doronkop thumela phambili Doronkop ngekhanda umfana wa Doronkop sebenza uNozinti wenzani uNozinti eceleni kwebhali wenzani uNozinti overconfident uNozinti dangerous ukuba overconfident ku dangerous Chipolopolo dlala ngebhola umdlalo wayo Chipolopolo thumela phambili Doronkop sebenza ngekhandi Chipolopolo bathi ulithinte ngesandla umdlali wayo Doronkop bathi ulithinte ngesandla Chipolopolo amasupporter afuna happy hour athi siboniseni happy hour bafana siboniseni happy hour bathi bafuna happy hour amasupporter athi ingako sibhadala imali zethu kuzobukela lebhola lele sifuna happy hour Doronkop sebenza ngekhanda Chipolopolo Doronkop what a skill from Doronkop you student beautiful touches from Doronkop sebenza Doronkop student sebenza umdlali wayo Chipolopolo sebenza Chipolopolo ball advantage batayi khona umdlalo lele phansi wa Chipolopolo ureferee washaya impempe wathi hayi ngifuna fair play wasukuma umdlali wayo Chipolopolo jersey number 2 akazwanga ubuhlungu kakhulu akathintakalanga uyashisa lo mdlalo thumela phambili lamshiya umdlali wayo Chipolopolo throw in yayo
Doornkop student thumela phambili siyabenza ngekhani Doornkop yatheka Doornkop sebenza Chipolopolo wathi ngikhona la happy hour muhle jersey number 6 throwing yayo Chipolopolo waphela umdlalo lapho umdlalo uphela ngamanqaku amabili phela ngamanqaku amabili eqandeni lapho khona ezofuna ukuzwa umdlali wayo iChipolopolo ngoba sibonile iChipolopolo bedlala kahle first half na second half i-goal position beyiya kubona ngibone umdlalo omuhle kakhulu mandlala nayo iDoornkop ungasitshela nje kuphela ukuthi umdlalo ubone kanjani wenu nayo iDoornkop Feel time besahlanganisa yabo mara sohlanganisa team was first game le mara sayibona amajita aswana we are looking forward to win the tournament you see ngibonga ukuthi amajita adlalile for the first game sikwazile ukucombine sahlanganisa saphuma na 3 ekhaya no problem siyabo first half you've managed to score a goal and second half again you've scored another goal just tell us what the coach said to you gentlemen Akho nje ukuthi lokusiqhubeka shama forward pass yabo ngoba amajita ama opponent ayavula aza kithi wide so thina masingaloku penetrate from inside so wathola amagoli nakhe yenzekile sesiwini sijabule alright siyabonga and all the best ngiyabonga time sharp thanks nani izwile ngempela masikhuluma naye umdlali wayo Chipolopolo abaphumelele namhlanje ngayo 2-0 bashaya yona Doornkop student bakukuhle sikhona lana kwaMahlobo Games Festive Games 2024 see ya when you see us on Champion Circuit.